Yabona wena mnewethu onabashana ekhaya badadweni awubathandisisi ngoba nakho manje bazala udadweni lawo bashana. Ngifuna ukukutshela into eyodwa mina ukuthi uyabona lezo ngane lezo mhlambe kusasa lelo khaya lakini liyovuka ngaphansi kwalezo ngane. Mhlambe kusasa lezo ngane kuyoba izona ezenza ukuthi uyilelo muzi ube nesisekelo. Mhla simpezi zakho ziyohluleka ukuba namandla ungalenzi lo phutha uzona zinesidalwa unyanye izingane kadadweni ngoba nakho mhla simpe ucasilo ukuthi dadweni wayizala zazaphinda phindeka izingane zayele ekhaya. Konke okwenzakala kwenzeka ngoba kufanele kwenzeke udaliwe. Uma kwakumele zayele emzini wakhe wayozayela emzini wakhe. Angidudi abantu besifazane la kodwa ngithi nina amadoda ningabazonda abashana bazonda into engekho. Kunamadoda namhlanje anamagqubu nabashana, kunamadoda akuvezayo ukuthi bona cha abashana bayimlanjwana bandlulula. Ungalenzi lo phutha izingane mase zikhona ekhaya zingeza abantu abadala zingeze ethonga izingane mase zikhona ekhaya. Njengoba izelwe ngelezo izingane kungenzeka kube ukuthi vele kunohlelo ukuthi dadweni kwakumele izayele ekhaya. Mhla sipha umuzi uyoma ngazo. Awulazi kusasa akekho wazi kusasa nomdala akalazi kusasa nomfishana akalazi kusasa. Ungabazonda abashana babethanda ngasekuqaleni. Ingakho babethi ngisho kuthiwa uma wabo ushadile. Bethi mabevakasha komalume kuthiwa nawo abashana bazodla amasi. Kujatshule bona bejabule bona omalume bethi ingane dadewethu. Kube mnandi ekhaya mangabe kubonakala izingane ezifika zabashana. Hayi lokho namhlanje izingane engasavumekile nokuthi ngisho bekuthiwa zifuna ukwenza amatema ekhaya konina ziyazondeka. Sizondeka omalume. Ningalenzi lelo phutha lelo bomalume. Ningalenzi. Ngoba ngampela ikusasa kawulazi. Mhlawumbe lapho umakoti uyongena ngabo abashana. Mhlawumbe lo muzi lo nina bakulelo khani boshiwe. Ngoba ningaba khona vele kodwa bona abashana bayodlubulundela beganwe bewuvusa umuzi ngesimo sokuthini na ngesimo sokuthi bona bangabashana ithongo libathanda ukuya nokubuya. So ke ikusasa alaziwa yenza sure ukuthi ingane zalo dadweni ekhaya uyayinikeza uthando, uyayinikeza isupport, uyazinikeza isikhathi sokuthi abashana usondelane nabo ubuze mshana ikuphi la kunenkinga khona. Uma kukhona umcimbi kumele igcinwe noma kumele befakwe emndenini abashana vele kumele wena malume njengawe okuwena olokhuzana nodadewabo noma olama nodadewabo kufanele befakwe wena vele emndenini esibongweni sakhona. Ungalenzi iphutha lokuzonda abashana. Kuyenzeka imizi yakomalume, kuyenzeka imizi amakhaya avuswe yibo abashana. Kuyenzeka imizi yakhe ngaphansi kwabashana. Kunemizi eminingi namhlanje evuswe yibona abashana. Ayehla inzondo kubantu abangomalume bezonda abashana. Musana ucwasa izingane ezizalwa amadodakazi ngoba vele imizi eminingi imile ngaphansi kwawo lezo insizwa lezo ngoba bona liyabaqashukela ithongo ngisho ukuthi kwakuboshwe kangakanani ngoba bona vele bazalwa amadodakazi la ekhaya akusibona bakhona. Uthola ukuthi insizwa zakhona into zomazamba zihamba kancane kodwa kubashela iqashuke. Mhla simpe ngelelo khaya lelo liyocwebezela lime ngaphansi kwalawo bashana. Ningabazonda abashana bafethu ayehla inzondo kubashana. Qoqa izingane dadwenu uhlale nazo uyibonise uyicebise uyifake esibongweni yonke into nenze ngendlela ubafundise futhi into zasekhaya amahubo yonke into bezazi ngoba lezo ngane dadweni zithathe njengengane zakho. Ungayizona ngoba ngisho kusasa mhla simpe ngisho umsebenzi ongcono uyitholwa izona zithi malume nakho lesithole khona ngena la malume usebenze emsebenzini omuhle thothi la utoza khona utohoza itoho nje. Ungayizondi izingane ngoba ithongo isuke echime nalo udede zithanda ingane dadwenu. Ayehla izondo komalume bezonda izingane ngisho bathiwa uma usisi wakho wayithola ngendlela ongayithandi kangakanani kodwa mase zisekhaya zikhonza izingane ngoba kuzona ezakho akuzona ezakhe ezethongo. Ngiyabonga ngethuba.